Ngiphethe ipeni nephepha ithi inqonda ngibhale lenkondlo ngoba bake bethi inkondlo yakhuluma kwengiyikhulumise nami ngike ngicikoze. Angizile ngezothando ngizokhuza ngalento ekade ayenzeka emhlabeni. Madoda ibizwa ngani lento eniyenzayo? Uyidlengulelani ingane encane? Iyabuza inkondlo yami, umbulalelani umuntu wesifazane? Ithi inkondlo isalala ebusuku izwa isililo sezingane nabesifazane abakhishwa umphefumulo kungeyona inhloso yomdali. Ithi le nkondlo kufika owesifazane obekhale negazi hamba nomntana wakhe. Uthi ufuna ukuzosho ukuthi ehlisani madoda hayi ngolaka. Ingane ikhala inyembezi kwazise phela ibingakaboni nanokubona lo mhlaba. Siyangibuza inkondlo ithi ungawukhipha umphefumulo ungenacala. Ithi ungamdlengula owesifazane umbulala umese umbulela uzozuzana. Ngaphendula ngathi bengingeke ngikwenze lokho ngoba abesifazane bayimbali isizwe kanti abantwana ibona bayovusa imizi yokhokho omkhulu. Inkondlo yami bashiye nombuzo, umdlengulelani umuntu wesifazane? Sabatha the Poet, imbongi engancancazi.